Nginibingelele bafowethu, namhlanje nginiphathele nayi umuthi wey'ndlebe lo. Uzokusiza kakhulu uma unenkinga yendlebe, ngabe indlebe yakho ibuhlungu, hlezi nje indlebe yakho ikuhlupha nje noma ngabe kuphuma usofi, mekuhlupha nje indlebe yakho nje usuke udinga lo muthi okanje. Iyona-ke le, iyo yonke le. Uyayithatha-ke lento le, uyiqobe nje uyiqobe, uyiqobe, uyiqobe noma ungathatha nje imaki yenkomishi nje uphuze ngayo itiya nje encane, ufake amanzi uyiqobe nje uyibilise, emva kwalapho ithi isafudumala-ke uyifake uyithele endlebeni, amanzi akhona la, ufake endlebeni. Azokusiza nje ukuthi indlebe yakho iyeke lento esuke ikuhlupha ngayo, iyasiza nje kakhulu. Iyatholakala-ke le ey'ndaweni eziningi, iyatholakala.